Kunenye ibhefu eyayenzeka kumaskandi kule minyaka edlule phakathi kaMgqumeni noCwenza uMtshengiseni. Lokho akuqwebhana babenakho ngale minyaka yoma 2004, 2005 abawaziyo umlando wabo abawazi kahle. Enye ibhefu eyaphendla okuningi kumaskandi. Amabhefu akaba khona kwabanye abaculi, babekhona indlela abencintisana ngayo ngoba sazi ukuthi-ke kwakunabaculi ababebadala, oMahawukela, o-12 Magayitshana, Khansela no-JBC, oMfidiseni, babekhona-ke noShwi noMtekhala, noma bebethe ukubambela kancane kwiSicathameya, noThukuzani Langa futhi wayesekhona naye wayesayakade ayibamba, uBhekumuzi Luthuli, bebaningi nje abaculi. Kube no-Asheli Mhlophe, Phuze Khemisi, Mfazi Omnyama, kube naMabongwa, babebaningi nje, oMashayina Mahla, etc. Kodwa leya bhefu leyana or lokho kuncintisana babenakho uMtshengiseni benomgqumeni kwavula izinto ey'ningi ngomaskandi ngoba umaskandi awuthatheleka phansi kwabona abantu abangamaZulu, awuthatha ukuthi uyibhinca, usele ngezinto, awuphucuzekile, kuningi nje abakukhulumayo. Kodwa-ke la madoda asisiza kakhulu ukuthi umaskandi so-understand-a kangcono, sobona ng'indlela. Nami ngomunye wababhenefitha emculweni wabo nokwazi ngomaskandi kabanzi, cause vele umaskandi kwakungesiyona into mhlawumbe okuyinto yami or engangigxile kuyona mhlawumbe ukuthi ngakutshela ukuthi ingoma kabani iqala la, ziza la, zizophela la. Ngangingesiyena lowo muntu loyo. Kodwa-ke ibhifu yabo iyawuthatha umaskandi iyawubeka kwelinye izinga. Ngalezo y'khathi-ke uFacebook vele wasukhona, waqala maybe ngo-2005, kodwa yayingekho kakhulu into yabo ko-Facebook cause abantu abaningi namafoni, amafoni ane-inthanethi ane-browser ayimvela kancane. So impi yabo kwakuyimpi yemicimbi lapho okuhlangana khona ko-Mega City, awuthola nasey'bongweni bechumelana bekhulume something ukuthi bani ngoba wayibambe yakho into enjengalezo. Wayazi-ke uMtshengiseni ukuthi ususebenze njani, uMtshengiseni akube khona akukhulumayo. So into yakhona ihamba kakhulu ngama-CD, ngamakhasethi. So uma ufuna ukutholisisa kahle iy'tokho okumele ulalisise into ezokhulunywa khona lapho kulezo ngoma lezo. So bawuthatha umaskandi bawubeka ebalazweni, bashintsha nendlela abantu abawubuka ngayo. Abantu abaningi nje nanokuthi kuthiwa umuntu usaphotha ubani, umlandi kaMtshengiseni, umlandi kaMgqumeni, kwagqama ngabo futhi. Babekhona vele abacula phambilini noma bethandwa zinkombi zabantu, kodwa kwakukuncane ukuthi mhlawumbe kuvele ukuthi ubani unabalandeli kanje yavela ngabo leyo nto leyo. Futhi-ke kwaba yinto futhi ehamba phambili. Kwaze kwaba ne-competition lapha eThekwini kuma-SATMA okuqala kaDokotela sengikhohliwe nje isibongo sakhe, ngiyanqana ukusipeta. So uye-ke umuntu owaqala indaba yama-SATMA eyayigxile kakhulu kumculo wesintu kuzona zonke iy'nhlanga, kuyona wonke ama-language kusuka ku-English kube Afrikaans, Sepedi, Sesotho, Setswana, isiZulu, isiXhosa, Swati, Tshivenda, Xitsonga, kuhambe kanjalo.
kwakukhava imculo kanjalo cause ama-awards ayemaningi ngalezi ayikhathi angeke siqamba manga ayebabukela phansi, especially abantu abaphuma kwamanye ama-genre especially awesintu. Wawubona naney'nhlelo zakhona ezazikhona Ukhosini FM. Mina ngaqala ukulandela Ukhozi isikhathi seline-hour elilodwa lokudlala uSigiya Ngengoma. Nakhona uSigiya Ngengoma wawungena 1 hour. Futhi ngawujoyina ukulandelela sekuyisikhathi zotshata efika abantu 2003 Ngodla Umkhokho, Makakaza Idodla, Osula Bethunga, Oklebhula, unjengonina uThemba. Wayezisho-ke umfaka Ngobeke ngalandela lezo khathi lezo nakhona kuyi-1 hour. Lelo 1 hour phinde libe nama-advert. Kube nama-advert kuphinde kube nomhlonishwa ozokhuluma kuyo le show le kwi-1 hour. Uwahlabisa usemtubatuba usemkhanya kude May ikuphi laluyithanda Ukhozi lezo zinto lezo. Ulalele uSigiya sekufonela umhlonishwa kanjani. Okay, phinde futhi kuye emakethe kuye ey'tolo. Ingoma iyadlala bakhuluma phezu kwayo. Bayayinqamula ingoma idlala 90 seconds. Usuyabona-ke lapho ukuthi kwakukuningi yonke into yayipressurize kuleli hour. Kodwa leso sikhathi kuthiwa umsakazo wesintu. Into awayigijimisa okwaito babesaduma leso sikhathi leso. OMandoza, oZola, oTrompisi babeshisa nje. Abaculi abaningi ngezikhathi lezo bevalile. No-Arthur babesacula-ke futhi besashisa nje kahle. Ngathi maybe no-Brenda Fassie-ke besacula-ke ovula indlela babo noSinyaka ngalamaculo wabo-ke. Omnike oNestama, oZombo. The list is endless. Angazi noma uDJ Sibuba sebekhona. Babengawuthatheli-ke phezulu-ke uMaskandi. Babe-focus kulezo nhlelo lezo. uMaskandi wawudlala 1 hour, that's it, kuphelile. Kodwa kufika lamadoda ake waphusheka fast-ke. Okuningi waphusheka fast, okuningi washintsha. Ekusebenzeni kaTshatha maybe after 4 years wajoyina uMacingwane ongizwa kumlando kaMchunu Nsizwa yaseNkandla. Wamjoyina-ke wase umbango kuyathanda ukuqina-ke phakathi kaMtshengiseni naye-ke uMgqumeni. Kwase kuba ngathi futhi uTshatha yena ucheme ubukeka ngathi ucheme noMtshengiseni. Sekubuka ngathi ungizwe uyabhalansisa kuMgqumeni. Kodwa angifuni ukuqamba amanga. Khona kwangabukeki kahle Ekhosini ngendlela ababenza ngayo. Ngoba uma usaqala uMaskanda lese usaqala bengakakhulu abasakazi. Khona lezi zinto kuthiwa amabika. Ekhandwayo-ke kuhlanganisa imisindo ethize ukuze kwenzeke ishow kube nebalance izwakale kahle. Kube ne-recap eyenzeke last week. Kwakufika uba amagesi ayavula le ngoma eyayizishintshe iy'nsimbi phakathi. 1 ayadlala amagesi kusayibika. 2 ingoma yokuqala ezodlala amagesi amahle kaMtshengiseni. Asedlale kabili amagesi abakadlala abanye abantu. 3 kuzothi phakathi nayishow kuzoba nomhlonishwa ozohambela kuphi imeya. Yayisenkulu kakhulu into yabahlonishwa ukuhambela iy'ndawo. Babe-advertise Ekhosini adlala yayisebenza le qembu elibusayo impela. Laliyisebenzisa i-time. Kube ne-advert eney'nsimbi kaMtshengiseni again. Okwesithathu lokho akadlalile uMgqumeni, akwenzanga lutho. Uma isivala ishow ivale either ngengoma kaMtshengiseni or ivale futhi idlale ibike mase iyasekugcineni isivala. Shuthi uMtshengiseni sethole airtime kayi-4. uMgqumeni
akatholanga chance. Ngaleso sikhathi uMgqumeni ucula ngempela. Uyashaya isiginci, unamaqembu amaningi abakwethu. Ucula noMjikjelwa, no-DSD, lutho. I do understand ukuthi emsakazweni kunendlela abasebenza ngayo, kunendlela abenza ngayo izinto. So maybe somehow kunama-agreement esingawazi thina ukuthi enza kanjani, but ngiyabelieve ukuthi ikhampani uMtshengiseni ayiphuma under yona, they did understand ukuthi uoperate kanjani, ubani mhlawumbe bona bemxhawule ngesandla esinenyathi, ngesandla esinomandela. Should babe understand ukuthi ubani kuzomele sikhulume naye, singene kwi-meeting, sibuye sesiphethe something. Ngapha kuMgqumeni mhlawumbe babengabhilivile entweni enjengalezo. Lokho-ke okwakumenza manje abe kwi-disadvantage ukuthi ngapha uphikisana noMtshengiseni, kubanga indaba yokucula, namagama ayaphoswa. Ngapha futhi asadlala ekhosini. Ngapha uTshatha mhlawumbe wagcina eseyithola naye esesocingweni esentunta nendishi engasazi ukuthi enze njani. By that time uTshatha wayemncane, wayemncane uTshatha ngesikhathi. Ezinye izinto-ke uyayithole usukuzo ngenxa yomsebenzi okuwona, bekuthathise nje isayidi ngenkani. And amageza-ke futhi ayengahlali uMtshengiseni, Jencane noMphundi babebhala-ke uTshatha ingoma, futhi babenza sure, and futhi babeyishaya lezi ngoma ezinoTshatha, hhayi indaba yokudlala. Maze bakopela kuyo abanye abaculi ukuthi hawu, hey ithi sicule ngoTshatha. So isystem-ke iyona-ke shuthi ebashaya kakhulu. Vele kubantu kufika as if shuthi uTshatha uyakhetha, vele emehlweni uyakhetha, naye futhi okumphoqa ukuthi akhethe. La usemsebenzini uyatshela ukuthi la ekhaya sisebenza kanjani, ayikho-ke into ozoyenza, uzogcina nawe uyichuza leyo ndlela leyo. Lokho kwenza ukuthi uMtshengiseni umsebenzi wakhe uhlondlobale double. Umsebenzi kaMtshengiseni wawuhlondlobala double compared to okaMgqumeni. OkaMgqumeni wawulimala kakhulu because of exposure okhosini, yayimshaya impela. Awuthothi okaMtshengiseni uhamba phambili umsebenzi wakhe uyadlaleka. Lokho okwamgenelisela ngabantu abaningi babemlandela nethalente abanye ukucula kwakhe, not beside ukuthi wayedla kakhulu esokhosini. Babethanda amaculo wakhe, indlela zehawu, ezazi-right leza ingoma zehawu. Mtshengiseni khole album ethi iphethe umbese, yothi bhuxe, ijuice nomlazi, hayi ziningi wayibhala. Kube lapha ibhixe khona ngebomvu, ayibiza khona ngethwasa langempela. Bakubhaliwe lapha abafana, futhi angazi ukuthi angazi laba bafana bakhona ukuthi baya-understanda yini i-role eyadlala yilaba abantu, ukuthi yini la bantu babengena e-studio noma yinini beyobhala, futhi bebhala into e-right, into e-clean. Futhi uma kunento enjengamacwecwe akade enzeka, kube ney'gigaba khona lapho, noma leso sigigaba besingekho sitrenda from mlomo to mlomo, ukuthi mhlawumbe uMtshengiseni kwenza ukuthi kufanele le ngoma yakhe uMtshengiseni uthi naleyo ngoma wayibiza ingoma uMgqumeni noMtshengiseni wayibiza isikhathi esisodwa. So khona okungahambanga kahle maybe kwabanye abantu bangafika kwaba nakho ukufikisana, bese kuba le-album ethi agudla indlu ayabaleka amagwala. Uyabo, kwatrend ukuthi maybe oyedwa phakathi kwabo wezwa omunye wagijima ukucula kuqala kwi-album yakhe, yase yaphuma first. Mase kulandele enye album sekungathi ubani kopisha omunye. Umdlalo wabo wawuserious ngaleyo ndlela leyo, very very serious, ngoba mawuthi uyanakisisa into zakhona zayitrenda, and i-trending yakhona yayikhulunywa ngomlomo, akusiyona le eyo Facebook, Twitter, TikTok, YouTube. Kwakuyi-radio mlomo to mlomo nje, kukhulunywa kuphela, and babe effective lamajita emsebenzini wabo. Yingakho mina ngithi I don't know if amajita aya-understanda yini
ukuthi la acula manje la kusesabacula manje ukuthi kanjani. Kusabala ama-CD uMgqumeni ngisalandelela ngisafunda amaphepha. I-CD i-album yakhe ye-Secret yagcina idayise not i-final product. Ngisagcina ukufunda ngithenga amadelisana yayidayise 79,000 plus copies. 79,000 Secret yaphuma nini before 2010. Yizo loo nto leyo igcina official statement esaphumayo kusabalwa, angazi after that kwenzakalani. 79,000 base ngaphensa lokho abamanje update hard copy CD uyithenga. Lokho kufoneliwe company kuthiwa another stock phinde iphume call another one. Egudla lapho uMgqumeni ethi i-OTP egudla nabakwethu ethi intuthuko asiyiboni, ecula noShilisi laphana shaya ingoma oShilisi laphana kuMgqumeni. Uboba azaphathe leli bheki lakhe leplastic eliphatha uze kuthiwa uboba ufanele ibheki omjikijelo kungamageta ngomakhe kuculwa ubone ukuthi ku-serious and kuyaphushwa la. So leyo nto le sayophinde siyibone, angeke siphinde siyibone. Although bekhona abafana abaculayo vele ngeke kusafana nakudala, but equality eyayikilawo madoda lawo ethu angifuni ukukhohlisa, it was one of the best and they gave us the best time of their lives when it comes to music. You cannot shy away from that and you cannot take away credit yabo. They gave us the best music. Zikhona-ke ikhathi lapho uthola ukuthi maybe ama-CD ayesethe ukwehla kancane, but basinika the best of the best. So leya beef leya lora kwakungcikiswana okunye ukungcikisana okuyi-high tempo ukuze kuthiwa igame ze-high tempo, igame iyashesha nabo-ke kwakunjalo-ke into yakhona. Although kwagcina kuba nabantu asebeyithatha serious lento, beyithatha serious kakhulu kuze kuhlangane kulinyazane. Excuse. Because ngiyakhumbula nje wagcina sekudlula abantu abayi-6 abalandeli, so abasebewuthatha ngenye indlela music. Shuthi angazi ukuthi wasebewusupporta kanjani, kodwa uvele ukuthi uthanda umculo othize omunye umuntu aza kulimaze kusho enye passion osukunayo lo muntu loyo, kodwa still kwangeyona into right. So igame yabo-ke yayihamba kanjalo-ke labafowethu abayi-2 and futhi babesebancane, unfortunately bagcina bedlulile bengakafishi nakuma-40s boyi-2. So umculo onalelo bhadi lelo ukuthi abantu esisabadingayo, abantu abasayenza umculo omnandi, abantu okumele ngabe abantu abaningi basazobukela kubona, bebafundise intambo, bebasherele nolwazi ukuthi basheshe bashiye emhlabeni ngenzimo nangey'nqumo ey'thize-ke ezenzakalayo ekuphileni kwethu. Kodwa-ke angeke sikhulume kakhulu because umdali uyu owaziyo nomuntu wakhe ukuthi yena usuke emdinga nini, iy'dalo zakhe umuntu uyena osuke waziyo ukuthi umuntu wabo bamthuma emhlabeni ukuthi ayokwenza ini, achieve ini ngokuthi bemnike lelo talent lelo. Ithalente lakhe uzolisebenzisa kanjani. So angazi mina ukuthi injani-ke impilo-ke esiphila manje compare kuleyo mjekiseni, angazi khona khona kuyenzeka khona, but manje it feels like abalandeli bamanje they are very toxic and abanye bangama-narcissistic, sebefeva ngenye indlela, abarecognize ithalente yomunye umculi, bafuna yonke into ibe ngalowo mculo loyo, even if it's not true, bafuna kuhlale kunjalo at all cost. Bakhuluma nje enye into, akusaphikiswana kahle kahle, sekumele kuvunyelwane at all cost ukuthi hayi kunjena, and wamshintsha umuntu usenkinga. And mina insizwa engihlala nayo
siyadla emhlabeni kaMncwane. Yangijwayeza umculo kaMgqumeni kakhulu. Ngagcina ngirelate kakhulu nomculo kaMgqumeni modern mhlawumbe ukuthi umtshengiseni nokuthi angingawuzwa kahle futhi uma u-right ngangazi ukuthi u-right ngekho lento ukuthi hayi ubhedile, angayazi nami ukuthi khona ukuthi ubhedile, kodwa ngangirelate kakhulu ukuthi uMgqumeni because lapha endleleni esihlala khona wawudlala kakhulu umculo wakhe, so wagcina nje nami endlebeni zami sekuyinto e-right emukelekayo. So into uma u-expose kuyo ugcina uba related kakhulu kuyo, so kwagcina kuyinto kanjalo. So ekuhambeni-ke kwala madoda-ke emhlabeni-ke akubanga-ke mnandi-ke, kodwa bona basinikeza ingcoyenga yomculo and mina ngiyababonga the way abenza ngakhona besipha lo mculo basipha wona. Ngiyakhumbula nje umtshengiseni azathathe iy'ndondo eziwu-3 kuma-awards sathi aka-Dr. Goba ayo-3, kodwa-ke umtshengiseni wayenominated kuma-awards amaningi, more than 3. uMgqumeni wayenominated kwi-category 1, so kwaba kanjalo-ke anyway. Umtshengiseni-ke waze wathatha ngabe yini best song or best record, or the way ayibizwa khona ethi inyamazane oye inyamazane into ebalekayo. So isiginci sasishaya laphana yayikhona i-keyboard, kodwa i-keyboard yayiza ngenye indlela. Uphathaphatha laphana hayi wayenza ezinye izinto. UmfokaMpungose laphana emphethela umsebenzi wakhe babemenzela kahle, ayiyinhle into yakhe angifuna ukuqamba nalo album futhi ayimnandi kakhulu. So yilokho-ke bengifuna ukukhuluma-ke, ngikhumbula nje sibuka back ukuthi lamadoda enza kanjani. Kodwa-ke okusalayo ukuthi kwagcina kungena nabantu abawu-2 ngaphezulu. uMgqumeni wagcina iskima engathi uskima noBhekmuzi, engathi uThokozane, uskima nomtshengiseni. Kuskimeni kwabo uThokozane Langa uThokozane Langa ethi uBhekmuzi Luthuli uzenza uLionel Rich ngoba wayeshaya leya khathi yakhe. OMaskandi bayayikhuluma izinto ey'cashile bayiveze, kodwa uThokozane ama-DVD ayewenza ama-DVD ayewenza kwakuyiwo. Uma kuthiwa kwenziwa i-music video, lokho sekuthiwa i-music video manje. Ngalezi ayikhathi okwenziwa ama-DVD, maybe ingoma ziwu-12 kwenziwa ama-DVD ephelele, ingoma eziwu-12 kuphi i-DVD ephelele. Wayemema abantu uThokozane Langa, babegibela abantu befike lapha ngakubo bahlabisa emahlabathini bezokwenza ama-DVD, bewaqophela nakubo wakhe uThokozane nawo amakhosikazi akhe. Kube kuhle, engangiwathanda futhi angenza sure ukuthi ngiyawathola cause bayewenza uMgqumeni ama-DVD amtshengiseni wona. Maybe uMgqumeni nyana amtshengiseni DVD. Angazi okwenzakalani, i-effort obengayifaki thothi ingoma imnandi manje DVD uvele ubone ukuthi hayi it's not to make sure, kodwa ingoma imnandi ne-idea uyayibona abafuna ukuyenza. So kwakudume kakhulu-ke umtshengiseni ezofeaturishwa uThokozane Langa, kodwa le ndlela leyo ababengena ngayo onje incane. Hhayi mina ingoma eyinoThokozane nomtshengiseni angifuna ukuqamba manga. Hhayi ngangiyithanda ngoba babemixa angifuni nje ukuqamba manga, babemixa ngempela. Kodwa-ke okwaba kubi-ke sebegcina sebephambana-ke uThokozane-ke nomtshengiseni esedlulile-ke emhlabeni-ke uMgqumeni, bagcina kwanabo sebephambana-ke. Impilo-ke injalo, ukuphambana-ke abantu bayaphambana, especially abade besebenza bebonke bephambaneke. Wayey'dlulela-ke emhlabeni uBhekmuzi Luthuli uMgqumeni namtshengiseni-ke
kodwa impilo yaqhubeka. So bekukudlulisa nje ngaleyo beef eyayikhona. Leyo beef into oyithola emaphepheni mawubheka ama-clipboard amaphepha lapha uyothola khona iy'ndaba. Oyazi kahle umuntu owayekhona owayebona becula lesikhathi leso. Umuntu ozexoxelwa ebese ekhulumela okwakhe uyayidlalela. Uyayidlalela. UMtshengiseni wathola iy'ndondo ey'ningi before washona. Nawe eney'ndondo ey'ningi. Cabanga more than 18. Yes, wayeney'ndondo naye uMtshengiseni. Inqwaba iy'ndondo uMtshengiseni ayiwinayo naye. Wayeyiwinela nje engenasikhathi. NoMgqumeni wayeyiwina indondo ey'balulekile. Nangesidekho yokugcina lapha kumaSAMA eGoli wayiwina indondo esanda kushona khathi kunamaSAMA wayiwina akusebizwa ama-MTN SAMA. So sports side ayikhona ama-awards kodwa-ke wacishwa wafa umculo wabo cause lokho kuxabana kwabo bake bavalwa cause bevalwa ubhodlozi. Bake bavalwa khosini bevalwa ubhodlozi. Kwathiwa mase be-ready bazoyeka lento yabo cause abantu bayafa ngenxa yabo. Lapho kwaze wabizwa khona no-Ali Mfokamgube kuthiwa Ali kwenze njani-ke sizwa kuthiwa wena-ke nawe ukhona ongazwani naye laba kubaculi. Kodwa-ke udaba olavela-ke Ali usho ngomtshengiseni ukuthi angangithi mina shuthi yena ndlela okwenziwa ngayo emculweni. So izinto ziyenzeka-ke kodwa kwaba yihlanje elidlulayo. Bagcina bebuyiseleka ukhosini bayoperform umculo wake wama nje kwaba kubi impela engasaphileki. Nani niyazi uma umculo ongadlala ngalezi zikhathi YouTube wangayona into esikanje Spotify no iTunes into nje zale minyaka nje yesterday into esanda kudlula nje akuyona nje into yanini. Futhi noma ade lama platforms ama-online esekhona abantu bengekho invested ngalendlela abantu sebe-invested ngayo manje cause ngoma 2022 uthola ukuthi kunzima ukushaya nje imiliyoni kumculi billion. So uyabona ukuthi still abantu bengekho invested ngaleyo ndlela leyo. Although ama-platform music umculi bespenda maybe 40,000 uku-upload music wakhe online ekhokhela ikhampani because kuyadura uku-upload music. They need to make money nabo abama-music platform. So kwaba yilokho-ke. So bekuyilowo mlando loyo-ke nje omncanyana nje njengomuntu owawubona wawulandelela kancane lowo mculo loyo wawuthanda futhi kwenzeka okuningi egameni lawo maskandi. So izinga abalikhuphula ngayo into eyaba yinhle-ke kodwa angazi kulagenge ukuthi hayi izokhava yini. Kuba khona abantu-ke bayidecide bona. So bekuyilokho-ke asazi ukuthi okhosini ukuthi lamosha kanjani uMgqumeni if lamosha kodwa-ke isystem eyayikhona implemented ayimkhahlele uMgqumeni ayimkhahlela ngempela. Wayelimala ngendlela kwenzeka ngayo kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi iminyaka le isiqhubeka kwaba sekubetha. So bekuyilokho nje. Hayi ibuyindi nale video. Iy'tori ey'njenga lezi masithola ithuba nakuzayo siyayikhuluma nje sikhumbuzane nemilando nje emncane egama likaMaskandi. Sala kahle ngiyabonga ithuba.